singa-understand ukuthi indawo abantu besilisa bengayizwa kahle lento ukuthi umuntu wesifazane une-male based. Because last week intombazane engizona nakade ingitshela ukuthi u-male based wayo wenzeni. Hawu, wazokhohlala umfana. Shuthi le ntombazane lena ne-male based bahlala e-room elonto nje nerese eyodwa. Bahlala erese eyodwa kwenzeka ukuthi le ntombazane le iphume erese. Masibuye erese ebusuku ngabo-8. Ibe ngabo-8 ihambe erumini. Mayithi yafika erumini ikey urooms ayekho. Zama ukufonela urooms imbuza ukuthi ukephi no-key. Yabo ingamtholi urooms efonini. Mase yehle kuhambe egate-ini. Uyobheka ukuthi akawushiyanga yini ukey lapho. Mayithi yafika bawubheka ukey bangawutholi. Yabo. Mase bathi enana ayilinde kancane mhlawumbe usezobuya ngoba vele sekuyisebusuku inyuke ihambe erumini. Ifika ihlala ibona ukuthi hayibo sekuyophela i-hour phela manje urooms akabuyi. Yabo. Mase iqeda lapho ifonela i-male based. Ibeke istory sayo isho ukuthi and kuyabanda lana kade ngimlindile urooms akabuyi and angazi ukuthi uzobuya nini. Athi u-male based hawu sikhoko ubungenzi ngani nje la kwasekuqaleni bekumele uze la ngasekuqaleni uwoza uzomlindela ngala. Hambe ayelonto nje nerumini yami based. Bayofika bahlala kuze kucace phela ukuthi hayibo sekuyoshaya ulonto nje ukuthi sekushayile u-12 manje. Lutho kubuya urooms and rooms atholakala efonini. Ubuye umqondo urooms ukuthi ubuye umqondo le ntombazane ukuthi urooms bekathi uzohamba uyobona umlisa wakhe. Yabo and akazi ukuthi uzobuya nini. Sifuna ukulala manje intombazane. Asuma u-based ayikho inkinga ungalala lana. Ayikho inkinga ungalala la ekini la. Ungalala nje ukhululeke yabo. Okay fine bahlala intombazane uze kufika kulonto nje kufika ubuthongo ke. Mase yalala. Ilale. Makuhamba isikhathi isilele izongazi ukuthi u-male based uyithinta amabele. Yabo. Masiqeda lapha inyakazi masivula amehlo. Bese ivula amehlo u-male based ayithintanga uyilalele. Yabo. Ubona ukuthi shuthi beyiphupha elimbi nje futhi leli kade liphupha. Iqhubeke lento nje fike futhi ubuthongo ilale. Hambe iphaphama kwesibili. Mase iphaphama kwesibili intombazane iphaphamiswa isandla sika-male based isike ephentini. Imagine. Qeda intombazane ifreeze masiqeda beyanqanqazela. Hambona u-male based ukuthi shuthi sivukile asikhiphe isandla mase qeda phaya aqhubeka alala enze ngazi ukuthi akwenzakalanga lutho nje. Aqhubeka alala. Intombazane izama ukuprocess inganyakazi izama ukuprocessa yonke lento eqedwe izama ukucabanga ukuthi kuqeda kwenzakalani la. And isikhathi manje siyoshawa 4. Ushawa 4 na ungena i-call. Ayikuthi ingena same time like same time nje ngale nkathi iqedwe kwenza lesigameko ingena i-call. Hamba isikhathi esincane ungena i-call. Mayithi ya-check-a ulontunja urooms. Uyafona ibamba i-call athi urooms hawukephi ngiyaxoxa hamba no-key kanjani achaze nje isitori sakhe ukuthi uhambe kanjani no-key yabo asho ukuthi usebuyile ngithatha ifoni iphume same time iphume hambe erumini ihlala icabanga ngalento le kade yenzeka yabo uze kube ukuthi kufika ubuthongo ilala ivuke ngakusasa mayivuka kusasa lento nje uWhatsApp u-male based imbuza ngalento le ayenzile yabo imbuze avedana u-male based acula abhala ama-lyrics engoma. Abhala ama-lyrics nje engoma, yabo. Qeda intombazane ithi uya-understand ukuthi serious kangakanani lento yenzile. Like uya-understand ukuthi ungiharasile sexually. And mathiwa ngiyakureport ungangena enkingeni engakanani. Uya-understand lento ukuthi serious kanjani lento yenzile. Yabo. U-male based aphinde futhi ayibhalele ama-lyrics engoma. Intombazane imiyeke lapha ngasamkhulumisi. Masiqeda lapha iyeza izobuza mina ukuthi ngenze njani kule situation le. Manje mina ngihleli la ngiyayibuza ukuthi ngenze njani and at the same time ngiyayiblame. I feel like yonke lento lena iphutha lami because akekho umuntu ongikhombe ngesibhamu wathi angihambe erumini lomfana. Like imina uhambile ngavuma ukuthi ngilala embedeni owodwa naye akekho umuntu ongikhombe ngesibhamu and bakade babengikhuza besho ukuthi ayikho lento le ukuthi umfana straight angazana nentombazane kube ukuthi nje akanawo nje nimcabanga ebhedayo yabo. Ngibe nalento ukuthi vele ngakhula nobhuti so anginayo lento ukuthi mangibuka umfana ngibe nje nalokho mangikuthama mazizwane ngikuthatha ubhuti wami nje ngikhululeke around you. Bebe ngitshelile ukuthi ngeke umfana straight
azwane nentombazane engekho gay, azwane nentombazane kube ukuthi nje i-friendship yabo nje i-friendship nje le nje engenalutho yabo. Manje futhi enye into engiphinde ngiyibuze ukuthi yini kwenza ukuthi agcine angithinti ngoba angihlonipheki, anginasithunzi, noma ngibe ngazi ukuthi mhlawumbe ngiyintombazane engenasimilo. Kona yenzakalile nje lento le. Am I making this up? Bengiphupha? No, bengingaphuphi. I wasn't dreaming. Ungithintile.